Luphi uphawu laka-Adidas kule t-shirt kaHerod? Kubuza umuntu ongazi. Hehe. Yebo baba, yebo baba, yebo baba. Facebook ngesikhathi kudlala i-PSG ne-Real Madrid. Hawu bakithi inkosi uMaskandi bile phesheya kwey'lwandle. Ukhuzani ufuka Mpungose. Uyazi-ke nawe-ke ukhuzani uma ukuthi khonto ayenzayo unyakaza zonke iy'nhlaka. Nongathanda ukukhuluma ugcine ekhuluma. Nothi uyaziba akuzibeki. Ontaba kayikhonjwa-ke le ngaphesheya bona okwabo-ke ukubheka into abazoyigxeka ukuthi konje soxaka sithini, konje soxaka sithini. Right. Siyazi ukuthi niyamthanda ukhuzane, anizenzi nani. Nenziwe ukuthi amaqhaweni nomethaza ama-something akwenzeki. Right. Ukhuzane lapha ubesebuwe ethi hey, naze nayiqulela-ke inhlabathi yazi indlela engihluphe ngayo ngifunela ijezi liphelile wonke amamola ngendlela ebengilifuna ngayo. Ngisho ngabe ngilithola elidwetshiwe bengizolithenga. Leli ngilithole 1 hour 30 minutes away nakhona ubungafunga ukuthi badayisa inkomo. Hhayi lelizwe. Nakho-ke sekuvela-ke laphana veza abadlali bakhona-ke belifake leli jezi lodumo abantu abaliphikayo e-South Africa. Ngasho mina ngakhuluma ukuthi abekho abantu abahlakaniphile njengabantu bakwaMaskandi, amabhinca, especially amabhinca asonda ukhuzana. La bantu bahlakaniphile ngayo yonke indlela. For 15 years baphika each and everything ukhuzana ayenzayo. Ayikho bona into abake bayivuma eyenziwa ukhuzana. Engenza nobufakazi ukhuzana, engaletha ini ukuthi unamanga kuphela. Akukho abangakuphikisi, akukho abangakuphikisi. Bekade kuthenjiswe i-interview yonyaka, i-interview enzima kakhulu okhuzeni efakwa ku-Spotify. Kwaphelelaphi lokho? Yashipha lo interview leyo kwakhulunywa ngokhuzana eyoyibukela ibhola. So seniyabona-ke ukuthi-ke ngaphandle kakhuzana lento kaMaskandi into ethule. Angithi bekukhona abantu abaney'namba laphana, bekukhona abantu abaqopha umlando, bekukhona abantu abenza izinto zenzeke. Pho manje sekuphelelaphi lokho? Asazi-ke. Ukhuzane yonke into ayithintayo iba yi-gold. Yonke into ayenza ukhuzane iba yisibuko ezweni. Noma kuthiwa mhlawumbe nifuna ukubeka ngenye indlela lokho, nifuna ukukushintsha, nifuna kuzwakala ngendlela yini, ku-right. Ngale ndlela enisho ngayo nina ngaphesheya eningamthandi ukhuzane, ku-right nalokho. As long as kuyi-picture ezoba khona ukhuzane. Siya-understand i-pain kunzima ukuthi yena iphele. Every time ukhuzane uma evela ey'philela nje just for the fact ukuthi uyaphefumula ukhuzane kukhoza i-pain nama-chest pain kubantu abaningi. Abazi ukuthi bazoyishintsha kanjani. Bafisa ngabe labo iqhawe mhlawumbe belile lapha. Bese belincoma, hayi mthonga ukuthi nokuwukuthi kodwa akwenzakalanga lokho. Ngoba yini? Kumele kuye umuntu oyedwa oyinkosi uMaskandi. Kuma ama-expenses phela ukuya le bafowethu. Akusikhona ukubamba i-14 rand i-local. No, ama-expenses adura ukuthola ithikithi nje laphana. Ungathola ithikithi lakho li-more than 3,000 lilodwa. Ungakhona wena ukuyigibeza uyale uye ehhotela. Angeke. Kodwa lokho nifuna ukuthi niwayintise nje, nithalalise nibathi aniboni. Siyabona, sibona kahle. So konke akwenzayo ukhuzane kuyamsebenzela, kuyamphumelelisa. Lapha khona ubeka umsebenzi wakhe, ubeka umculo wakhe, ubeka abathandi bakaMaskandi, ubeka abantu abathanda umsebenzi wakhe, abantu abamthembile ukuthi yena njengeDlamlenze into ayenzayo uyenzela abantu ukujabulisa umphakathi. Abantu babhilivelile kuye. Nezinto azenzayo ziyaphumelela, nezinto azenzayo ziya phambili, ziyabaphambisa abanye abantu. Lokho yini kubona ngoba yini nimbuka ngamehlo enzondo, nimbuka ngamehlo ey'namba zaku-Spotify za-recently. Animbuki ngwe-whole career yakhe ukuthi yini ayenzile, yini ay-achieve-ile, usukaphi aze afike la ekhona ukhuzane. Uma nisazombonga lawo mehlo enzondo, nisazoba nenkinga. iDlamlenze isazodeliver i-pain each and every day kubantu abangamthandi. Ngizothola abantu sebeshintshe negama, basabizwa amaJaphani, sebebizwa ngenye indlela. Asazi iDlamlenze-ke izobuya ngekudala-ke uhambo lwale asazi lophela nini. Siyabonga nje ukubona inkosi uMaskandi ikhululekile nje ihamba noma yikuphi efuna ukuhamba khona, iphila just ukupholisa ikhanda nje, iyenze nezinye izinto empilweni yakhe. Angabi suffocated endaweni eyodwa. If amandla unawo ukuthi emhlabeni ungenza something, yenza, ungaze ulinde. Kodwa ubane niyachazisana abantu ku-raise i-statement, asazi-ke. Salani kahle.